zebalala mungibisa ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nini umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mungibisa ngamagama ngiyukubisa. Sikubingelele sikwamukele mbukelo wesiyaviva TV1 elamigama ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo mfana wase NTW no divorce woman nawe dali woza. Sibingelele omncane sibingelele umdala omhlophe omnyama sibingelele nemali nongenayo uzoba nayo nawe khuleka. Namhlanje ngithathele lithuba ngokukhulu ukuzithoba. Ngiyabonge uNkulunkulu ngibonge inyanya zakithi ukuthi zikwazi ukungilethela nangu udokotela osenesikhathi eside abantu belila bekhala bethi bayamdinga ngenxa kuba matasa nokungaxhomondeli ezintweni sinombi kanjani nanokuthi akusiyena unyanga kuphela kepha kunezinye izinto futhi abambaniseka kuzo okukhomba ukuthi mawunikeza abantu into yokuphila uthi abahambe uyothola amathenda nawe phela kubonakala wenza imali ngebhizinisi elithile mawunikeza abantu into yokuphila uthi abahambe uyoba nezimoto nawe yibe khona ekhaya into eyenzakala kule ndoda le ukuthi ithi mayibambe ngamakhambi iphinde ibambe nangokunye okwazi ukwenza ukuthi ekhaya belale bedlile futhi bethokozile bedlodlobala usuku nosuku. Namhlanje sikuphatheleke umafika lishona njengoba lishona namanje udokotela uZitha ehleli naye la kuSiyaviva TV1 dokotela ke ulapha ngamakhambi nodokotela onamandla ngendlela eyisimanga obatshazwa iphesheya batshazwa eAfrica batshazwa eSouth Africa baningi sebebuya khona bamshayelwe MC Pholobaso ingcingo bathi lo dokotela wenza izimanga ngithema ngifika kuyena wakwazi ukungihlukanisela wangitshela nginjengoba nginjalo okusalile nje ilokho ebengingakufuna ukuthi angitshele ukuthi bengifake inikhe njani kube ngabanitshena nje ukuthi mangibheka nje makuthiwa umhlahlo walendoda ukhuluma ngathi kukhuluma enye into kodwa kutshene lento sokuyizele. Sanibonani molweni Ntumelanga Potjoti made kwane ndi Masheroni Dr Zitha asikuphi ithuba bingelele iningizimu Afrika bese sikuphi ithuba lokuthi sibonge ukuthi ukanye nathi namhlanje. Bingelele iningizimu yonke ngibingelele MC Pholobaso ngibonge ithuba ngibingelele kuSiyaviva TV1 ngibingelele umuntu ongangazi ngibingelele umuntu ongazi ngibingelele ingane zami zasesigodlweni kwaphatha kwakhetha umthandayo. Kwaphatha kwakhetha umthandayo sicela iphimbo lithukuthi kancane lithi ukunyuka kancane kepha dokotela ke masingene emxholweni ake siqale sitshele umlaleli ekhaya nombukeli ukuthi into esikhuluma ngazo namhlanje zonke ziyashaqisa. Into yokuqala esikhuluma ngayo intando, eyesibili esikhuluma ngayo inews, eyesithathu esikhuluma ngayo inkulu indaba. Batshene dokotela umuntu othi ufuna ngebhamu bafuna ukumbulala noma ngabe umuphi umuntu osenkingeni nosesimeni sokuthi kuthiwa kusasa lokho kusayo ngalala efile sebehambe bayomcela ezinyangeni bamjaka ngama AK47 bamjaka ngebhamu ezinkulu nezincane uthi udokotela ufusuka ufike kwangqingetshe mase ufike kuyena akunomuntu ozothatha impilo yakho uNkulunkulu engakafuni la kwaZitha kwaphatha kwakhetha umthandayo. Dr Zitha silandise lo qala ngqawo kokubona namhlanje masikhuluma ngoZitha sikhuluma ngubani? Masikhuluma ngoZitha sikhuluma ngensizwa yakona ngoma yakhulela kaLindizo eseThekwini ngokuhlala e1400506 entuzuma eThekwini. Lento empande iqalene nokuphila kuwena nanokuthi ubone kanjani ukuthi ungaba inyanga. Lento kimi iqale ngamaphupho ngisemncane ngithi many years ago bengithi mangilele kufika njalo abantu bengikhombisa imithi kodwa ngingaunderstand lento. Ufakazi balokho ngangadubuleka kwenye indawo bethi bedubula abanye abantu kwayiwe ekhaya kwayobhulwa kwathiwa makuyobhulwa ekhaya kwathiwa cha hayi ngoba edubulekile lo mfana lona kufanele emukele izikhwama ezayiphethe ngoyise omkhulu bakhe. Dokotela omkhulu silandise kafishane ke since uqalile usebenza umsebenzi wathi ngonjani? Hayi umsebenzi wathi ngamuhle ngoba angizicelelanga angizikhethelanga. Kungani ungakukhuthalela ukuhlala ubuya uzala kunalokho ukhuthalela ukulapha abantu lambe sibabone beshaye ulayini bese sigodlweni? Into engenza ukuthi ngingakhuthali ukuba mningi la Pholobaso ingenxa yokuthi ngiqale ngiphahle ngincengele abantu beze bevume. Be understand ukuthi sekwaba yilesi isikhathi sokuthi enyeme information edinga ukuhamba fast ngalezi indlela esiyiletha ngayo kuwena lapho ngasekhaya. Dokotela khona othwele khona othwalile khona othwesiwe khona othwasile wena uyikona kuphi kulezi zinto zo4? Uthwasiwe we? Yebo. Usho ukuthini lokho? Lokho kusho ukuthi ngingeniwe ngawunikwa abantu abangasekho kazange ngiye kamuntu ngathi mhlambe ngiyothwasa ngekho umuntu oyengifundisa izinto ezithize. Okwasekhaya lokho okungenwa umuntu ongasekho wayephethe lezi ikhwama engiphethe njengamanje. Ungake iminyaka kule ndima? Mangaphosesi ngithi mhlambe u26 24. Uyathwasisa noma uyathwalisa? Hayi angithwasisi angithwalisi ngoba angithwele.
Okay. Dokotela omkhulu ke singene intweni esithe sokhuluma ngayo nabantu. South Africa gogo omkhulu mama baba. Ngicela ukuthi ngingayilandelanisi njengoba bengishilo eqala ngiyazi ukuthi eqaleni besigcine ngakho ukuthi uma ufuna ukugqirhiswa unenkinga salandele besilandele obeku number 2 bekwezinyosi kanti number 1 bekuyintando. Siyeza kwintando ngiyababona omanakazi sebephethe amaphepha namapeni. Wait kwintando siyeza shame. Ake siqale la. Yini inyosi zenzani lezi zalwapha kwaZitha? Inyosi ezikhona lapha kwaZitha akuzona inyosi zokuthakatha. Inyosi ezilapha kwaZitha inyosi ezokuvikelayo noma iphindisele emuva. Lezi inyosi azisebenzi uma uyothakatha umuntu. Lezi inyosi zilapha umuntu ohlukumezekayo ngoba baningi abantu esiphila nabo abantu akumele behlukumezeke. Uthi dokotela inyosi aziphethe noma inyosi ekuyizona kunikeza zona azikwenza okubi ngenhloso yokuthi wena ufuna ukuyokwenza okubi kepha isuke ivika. Kunjalo emsiphola basi. Dokotela abantu babhekile abazofuna lezi inyosi abantu abanjani nanokuthi banika beyiphethe beyibona noma kunendlela yakhona. Emsiphola basi ngibuza umbuzo omuhle kakhulu. Umuthi lona ofike ukuvikele mase nguchazela ukuthi usebenzisa kanje uma unenkinga enje umuntu mase siphindela kuyena ukuthi ifike ezimenzeni uyazi ke nawe emsipho lobasi ukuthi inyosi zenzana ini mase ifikile ziyatinyela. South Africa ningizimu Africa unemibuzo eminingi ephathelene nalesi simo bengajabula kakhulu ukuthi uzungalenzi iphutha thatha ipeni nephepha ushicilele phansi inombolo ka Dr Zitha khona uzokwazi ukumfonela uyizwele kabanzi ngokuthi yini le enjani yini lesikhuluma ngayo vele namhlanje kunento ethi uma kunomuntu okwazi ukubuyisela induku engigadlwa ngaze emuva mina ngifuna ukuya kuyena kepha ke ngiqonde kumuntu engimaziyo wala egcekeni okade ngigadla ngomuthi ngagcina ngigadlekile makuyobheka bangitshela ukuthi inkinga yami kuphi uyakwazi ukungibuyiselela naku lo wakithi ekhaya. Ngiyakwazi impela ngoba ngiqanda yona lento yokuthakathana ngoba wonke umuntu uyakudinga ukuphila. Kubhlungu ukuthi mina ngilali wena ulele. Uqala dokotela uthi akabize lo wamsolayo neluleko noma uthi lokho kuzele ngihlonipha kona. Ngithi umazi umuntu umkhuzi ukuthi akakubiyeke lokho okwenzayo. Ngoba lezi inyosi azibesayilawuleka mase ifikile. Zenza ushowcase. Mapholoba njengoba uzazi nawe inyosi ayisukelani uwena ohamba uyisukele mase zikunika lento sokuyidinga. Mangifuna ukuketula umuntu ngayisebenzisa lenyoni. Cha lutho ayisebenzi. Mangifuna ukuyobamba inkozi ngayisebenzisa lenyoni. Azisebenzi lezi inyosi. Zistika nje la. Zistika lapho ukuthi wena uhlukumezeke kephi bakwenzani lena embi noma ngiyalinganisa kwesinye isikhathi kuyenzeka uphupha khona into yakho kade uyibeke lapha egcikeni uyavuka kayisekho uthatha lezi inyosi ziyanqo kuloyo muntu. Lo thwebula into yakho lo ntshontsha into yakho lo thatha imfuyo yakho lo thatha into yakho lo thatheni makunento nje la egcikeni. Uhlukumezekile nje kukhona into yakho ongayiboni kahle noma ulahle kulezi inkomo noma ngabe unankinga yani thatha lezi inyosi ithumele lapho kusuke kunenkinga khona. Yini enzeka kulaba? Into eyenzeka la kulowo muntu loyo uma isuke ethatha lezo zinto lezi inyosi vele ifike imba unomakoti wakho nisengubeni noma ungabe ukuphi kodwa lezi inyosi na usalala ebusuku ziyafika ngoba zingena ngomoya. Zitinyela. Kunjalo emsipho lo basi. Bese sibona ngomuntu. Sibona ngakho lokho mapholoba. Kube kuningi nje. Kuningi okwenzakala amapholoba mase ifikile lezi inyosi ngoba noma thiwa ngabukephi akekho umuntu ongafikelelwa ubuthongo. Dokotela ngiyazi ukuthi sithe siphethe iminqe emithathu kepha ngiyafisa ukuthola ukuthi kulona ke othathelwe indoda ngoba phela indoda yathathwa amadoda nakhona ngiseyinyosi noma siyadlula manje. Cha nakhona kusezinyosi. Hayibo indoda ibuye noma lapho umuzi wakho uthanda ukungideda mapholoba ukuthi lezi inyosi mhlambe usholo umuntu ohanjelwe indoda noma umuntu ithathelwe uonje ebomngani wami wayithatha indoda yami. Lokho mapholoba ngeke ngakuthandi ukusebenzisa enyosini lokho ngoba kuyenzeka ukuthi uthi vele uthatha indoda yomuntu lokho ngeke ngikwenze ngomuthi ngunika isikhafulo esokuyisa lowo muntu loyo osuke ekhambele. Ayibuyisa intombi ayibuyisa indoda. Ngisho ayibuya impela mapholoba. Unkosikazi uyabuya. Buya impela mapholoba. Kungeyipoliyana. Kungeyipoliyana mapholoba. Kuzwahle yakho dokotela silandise kafishane dokotela yini intando yalapha kwaZitha? Intando elapha kwaZitha masophindela emuva emsipho loba sikhuluma ngalento intando akuyona into embi abantu sebekusebenzisa kambi lokho. Intando into yokwakha ikhaya ngoba phela amapholoba ikhaya libalekile kuyenzeka kwesinye isikhathi ikhaya lakho libhidlika ngenxa yokuthi vele isisekelo asikho sasekhaya ngoba ufazi balokho mapholoba asimili isihlahla impande zingekho. Ayi
Yakuzwa mina. Shuthi intando inobuhle bayo. Kunjalo MC Kolobasi. Abanjani ababhekekile ukuzolanda lentando lapha kwaZitha? Ababhekekile ukuzolanda lapha intando kaZitha abakhathazekile emoyeni Mapholoba ngoba Mapholoba uyazi sike singahlala nawe ilanga lishone uthothi mina ngaphakathi mase lishonile ilanga ngiyakhathazeka ngokuthi yami indoda ayibuyi ngesa isikhathi ibuya njalo emsebenzini idlulo kaMama uthize kanti nakhona sekwasetshenziswa intando ukuthi ingadluli le ndoda ibuye ize ekhaya. Lentando yakho iqala esikhathini esingakanani ukusebenza uma ngiyisebenzisa nanokuthi manje ngiyisebenzisa isetshenziswa kanjani? Lentando ina 3 days iqalile nje uyifakile ngoba lentando ingena ngendlela eyiningi kuba kuwe ukuthi ufisa ingene kanjani wena lentando Kudiscusswa esigodlweni. Kunjalo MC Polobasi. Ngabe intando iyayithinta yini isimo socansi noma isimo sangasese? Cha, lentando lena ayisithinti isimo socansi. Okay. Dokotela silandise ke manje. Owesilisa ofuna ukuyifaka kowesifazane uvumelekile yini? Uvumelekile MC Polobasi ngoba kuyenzeka uthola ukuthi imoto siyayibona iyahamba kanti manje inenkinga ye-leak yamafutha kodwa wena usukubona ukuthi le moto inenkinga lapha. Kubaluleke kangakanani ukuthi lo wesilisa mayizoyifuna enze sure ukuthi uyisa kumuntu oyedwa noma engayichaza ethi uzinhle usibongile uzanele ubani kanjalo kanjalo? Lena ke Mapholoba eyami into yenza ukuthi kumehluko ufaka amathakho phakathi uyoyisebenzisa kulowo umuntu ofuna ukuyisebenzisa kuyona ngoba uma uyithatha uyifakela amathakho wayisa kulowo umuntu oyisa ayibisasebenza komunye umuntu isebenza kulowo muntu osuke ukhulume ngaye kuphela ngoba isuke sinamathakho vele. Awukwazi ukuthi dokotela ngikhulume ngosibongile ngikhulume ngobani nobani ndawo utho Mapholoba ngoba isebenza kanye ngamathakho Mapholoba mangiyichaza ngoba phela mhlawumbe inkeshezi mhlawumbe liquid asazi vele isuke kuyinkeshezi impuphu uyifaka amathakho lapha endlini ngibalekela khona lokuthi Mapholoba kuyenzeka abantu abaningi abantu sebahlakanipha kakhulu Mapholoba athatha umuntu wakho lapho uthola ukuthi usewunika nabangani bakhe. Ngiyakuzwa phambi kwakho ufuna lamathe washiqela kunjalo MC Polobasi ukuthi ke imgilingwane njani asikwazi ukuyidalula la asikwazi ukuyikhuluma lapha MC Polobasi athini ke manje ama side effects ububi bayo ke manje ububi balentando into engisho mina Mapholoba ngeke ngubuzisise before uyithatha ukuthi uyamthanda lo muntu futhi lentando lapha engiyithanda khona ayimenzi umuntu athithibala kodwa lento lentando imenza ukuthi umuntu akuthande akuhloniphe. Ayi ngiyakuzwa mina dokotela South Africa ningizimu Africa kobe nizwile ngeenyosi nezwa nangentando ngekudala sibheke ekuthenini naba abantu belala emahlathini naba abantu belala emakhumbini naba abantu belala becashile isimo simngenhla inkinga ikhona ithi hayibo ngiyolala kamngani nami namhlanje ngoba ngiyafuna ngizobe ikhansela ngiyolala kuphi dokotela silandise sifuna ukuqonda ukuthi haw sesilaleka ngake emahlathini ucasheni ngoba siyezwa kuthiwa wena awufaka ibhande awufaka incweba awufaka 2 rand awufaka ibhodlela ayikho into ephathwayo kodwa mina akhonhlamvu yangena kumina yakwazi ukungishaya ngaleso sikhathi. Ngithi mina MC Poloba akusondele lapha kwaphatha kwakhetho umthandawo lapha yana lento ngikhuluma ngayo Mapholoba yesibhamu yokuvikela kubhlungu Mapholoba uthola ukuthi omunye umuntu ulele endlini wena ulele ehlathini. Dokotela uthi wena kunentambo efakwayo. Intambo kangikufaki mina Mapholoba. Kunebhande elifakwayo. Alifakwa leli bhande masubuya lapha ya. Kuno 2 rand efanele ngulengise. Lutho Mapholoba lo 2 rand uyawuyeka nje lapho ubeka khona. Uthini ngesigaba ibhodlelana? Lutho leli bhodlela lengelanga liyoqhuma Mapholoba. Ayi ngiyakuzwa mina dokotela. Mina into engiyenzayo Mapholoba kuphela lapha ngiyakugcaba lento ibesegazini lakho umuntu bayethu ucabanga uzokudubula kuvuka ingulube yehlathi ime phambi kwakhe angasakuboni yena kuphinde kuvuka isitimela sime phambi kwakhe ngoba ngeke usiqaphe isitimela ngeke futhi isitimela ucabanga ukuthi uzosikhipha amaketanga awekho lapha azobe khona uvuka lesitimela sijame phambi kwakho Mapholoba. Esinde umuntu kunjalo Mapholoba isitimela sikhandwe ngomuthi lo muntu osokuthi uzokubulala uvuka lesitimela uvuka lezi ingulube zibe phambi kwakho. Ikhona into efanele ngiphathele yona ukuze ungiqinise kahle. Angizwa Mapholoba. Ikhona into efanele ngiphathele yona. Into efanele ngiphathele yona ufuna ufaka imali emaphaketheni masuza kaZitha ilokho kubiza ngeenkomo ngoba inkomo akayisekho manje. Ayi ngiyakuzwa mina dokotela uqhihisa onjani owesifazana owesilisa uthini ngowesifazana kuma period nayo uyaqhihiswa ngalo lelo langa noma fanele buye ngekho kuma period? Ngithi impela akafika noma enjalo loyo muntu loyo ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka abakufaka ilumbo kube sengazuthi uzongena kuma period ufakazi balokho ngisho umunye umuntu uthola ukuthi usesikhathini omunye umuntu ukangene kungafanele angene kanti ufakwa izimo ezithize zenzela ukuthi lo muntu uvimbeke ungakwazi ukusebenza.
amakhansela nama-candidate kuyabangwa manje osopolitiki uthini ngabo Dr. Zitha? Ithi mina musukuhlala ekhaya ugoqa izandla musukulala ezintabeni nangale ikhambi sengifikile nalo. Uthi wena uyagaranta? Ngiyagaranta mina mapholoba ngalento engikhuluma ngayo ngoba kubhlungu njalo uhlala ufaselela ibhande. Hayi ngoba ngibagxeka abantu abalifaselela ibhande. Ngifina uhambe wena ngoba lo muntu awuxabani nedlozi engisuke ngufake emzimbeni wakho. Lo muntu lona vele ngisuke ngucelelile la emzimbeni wakho ngoba wonke umuntu uphethwe abantu bakubo. Dokotela awudubuleki kuvuka ingulube ime phambi kwakho noma kuvuka isitimela sime phambi kwakho siqhamuka from nowhere. Awusazi ukuthi sesiqhamuka sesivuke kanjani lesitimela ngoba abantu bahlakaniphile banama technology manje bokuthi awesimqabula amaketanga ukuze simqaphe ngocelemba simkhiphe zonke izinto esemzimbeni wakhe into egcatshiwe ngeke uzuyisuse MC Pholoba musukufa ubuka Isinene asiyitheni lezi incaba lutho mapholoba asiyitheni mapholoba lezi incabo lesi noma kuthiwa ngabe sasenjani sasicushwe ngani mapholoba. Uthini ngoBush noMmese noCelemba? Nithi mina kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi labo Bush bakho noCelemba uthi uzongenca ngabo awubusafikela kwalomcabango loyo. Ayi awukwazi ugenca ungayigenca usithini isitimela ngoba isitimela siyinsimbi. Wawena ungabaleka wathi uzogenca usubone lesi sitimela ubaleka wona kuqala uCelemba wakho ukhohlwe ngiwo. Kuthatha isikhathi nganani lokho dokotela ukuthi ukwenza wena? Ngufakile nje lento lena u3 days usuku usumkhulu emzimbeni ngufakile lonto. Sengahamba ngiyogcwaneka nombani ngimsukele noma uyakhuthaza ukungasukelani? Ngiyakukhuthaza lokho ngakho ngithi ngifuna abantu abahlukumezekile nabahlukumezekayo. Musa uhamba uyoganga bese ucabanga ukuthi lo muntu okuvikela. Ngiyakutshela futhi mawufike lapho ukuthi musa ukuganga mawuzohamba uyoyisa abantu ngoba nakho iyokudayisa yona lento lena engakufaka emzimbeni yona ngoba ngiyakuyala before ngufake lento. Dokotela into nje idinga ukuthi mawuyitshena umuntu bese iwele endlebeni ezizwayo. Kunjalo MC. Emva kokuba zizwe ikhuthaze ukuthi ziyafuna ukuya kodwa ama direction aziwazi. Asibaphi inombolo beze bezodila nenyosi, intando nengulube manivuke nje. Mawufuna ukungihlahlela. Ithi number yami 078 078 178 178 25 25 78 78. Siphinde dokotela. 078 178 25 25 78. Itholakala eNtuzuma wa E140506. Into ezinhlanhla ikhona lapha. Zikhona MC Pholoba. Uyazenza. Ngiyazenza MC Pholoba. Umuthi wentombi? Mapholoba. Njengoba ungibona nje Pholoba ngigezekile nginjena mapholoba. Ngenzela ukuthi na uqhamuka nawe ubukuthande ngoba akufuneki nangifika phambi kwakho ngisho ngezinyanga ungangethembi MC Pholoba. Sibaphinde le nombolo. 078 178 25 78. uDr Zitha uma fika lishona uphatha mase kuba njani? Kwaphatha kwakhetha umthandayo. Kwaphatha kwakhetha umthandayo kwa Dr Zitha uma fika lishona ilapho nami esengiyofika kanye nawe lishona. Mshayeleni nombolweni yakhe ethi 078 178 25 78. Peace. Siyaviva awuboni kumnandi siyaviva no MC Pholoba siyaviva awubeke kumnandi siyaviva no MC Pholoba siyaviva uwe kumnandi siyaviva no MC Pholoba andile umenjalo qhawe lethu andile mdaka ngobo umenjalo qhawe lethu andile wemdaka ngobo umenjalo qhawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva MC Pholoba